Ubutu sengaphakathi kwesimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Mbukele emakhaya namhlanje kudotsela isimemezelo ngempela esiphuthumayo esikhishwa umngani kaNavigator uGezani uFowandludla. Phela ke lesi simemezelo sihamba kanje sokuthi uma ukuthi ukwabona yena uNavigator umfowagcwetha awuhlabulawula ngempela njengoba esho uGezani uthi lokho egcine ukuxhumana naye ngeweekend lapho bekhona bebejabulisa uthi selokhu ke from ngeweekend ngempela akamtholi mezama umcingweni akamtholi. Kanti futhi siyazi ukuthi indoda le ejwayele ukuba live ku Instagram na ku Facebook. Kodwa ke lokhu uqala iweekend ngempela Navigator akatholakali akabonakali. Sekuze kwakhishwa isimemezelo saphela ukuthi uma ukuthi ukwambona shano phela ukuthi ukwambona lapho uzokwazi ukuthi kuthungathe kubhekwe ngakhona nokuthi ke efonini khona ugcine nini ukuxhumana naye. Mbukele emakhaya ngempela siyazi ukuthi izwi noma ama-video ale channel ngempela afinyelela nalapho esinga-imagine ngempela ukuthi ayafinyelela khona. Awuhlabulawula ngempela sazi ukuthi ngempela lapha wena ugcine nini ubona uNavigator umfowagcwetha. Abantu abaningi iyonteketisa ngokuthi uKing Gugas ugcine nini wena ubona uKing Gugas. Ake hlangana kwi-comment section sizwe ngempela ukuthi wena ugcine nini ukhuluma naye noma ukumbona. Bukele emakhaya ake hlangane ngezansi sizohlangana futhi ngokuzayo mase ngulethele indaba eshisayo zamaskandi. Till next time, siyabonga.